Ayisekho le yena avela ayitshele ayibone seyi-owner yena la ekhaya ngoba nakhe ufaka imali la ekhaya ayibone seyi-owner yena seyi-owner yena la ekhaya uyena baba umuzi kahle kahle ngoba nakuyena ofaka imali la ekhaya ngoba mina ngingasasebenzi angisasebenzi phela mina mangabe ngenza umsebenzi wendoda kumele ngizizwe kanjani angithi phela mina ngenza umsebenzi wendoda ngiyondla la ekhaya yona nonsetsikele ngeke ngize ngiyimele le ukuthi angi-understand into esho baba kaMelisa mangabe uthi ngesikhathi bengiyatshela ngathi ngumfazi athi yimini umfazi la ekhaya ngathi yimini umfazi la ekhaya hayi cha bakuthakathe ngampela ngamuzwa wakhe nayo into engayifuni nayo into engayifuni akaqala ukuyisho engaqala ukukhuluma ngayo ukuthi hayi akaseyedwa ngiyabona ebenge nje ngithakathiwe mina manje ngithakathiwe mina manje ngiyabona usamthanda ibhuda ngisho kakhulu hope bungeza usibizele umuntu ongasamthanda bengize ngimosha amandla mangaka okay kodwa ngelinye ilanga ungitshela uma uzobiza abantu la endlini angifuni ukuthi uvele ubiza abantu la endlini ngitshela uma uzobiza abantu la endlini ngoba qala nje wathi mawubona imoto ingena ubona amakhamera waphuma ngo-back door wawungitshelile athi wangitshelanga next time bongitshela ungavele nje ungijume nje njengobona ngiyaphuma nje manje angifuni lokho ngijuma ngitshela uma kukhona abantu abazofika la endlini Sawubona kunjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Uma bani? Isibongo ngwakaGumbi sibongo. Gumbi. Yebo. Bani uGumbi? Osokhanda omehle enkomo wena wakhanda amadoda. Oh okay, yazazi lentokazi. Uba igama? Igama lami nguNothando. Alright. Ngicela nje ungiqale ekuqaleni ukuthi why usibizile kule show ethi enough is enough. Uxakwa yini? Into izixaka nje isuka kuphi? Shuthi izathu esenza ukuthi nginibize namhlanje lana ukuthi nginenkinga yomuntu wami. Okay. Baba engane yami. Umuntu osengithembise ukuthi uzongishada. Okay. Manje useqalile usengishintshele. Kanti siqala ukuthandana engabe izinto zikumnandi phakathi kwethu. Kodwa kuthe mangabe sephelelo umsebenzi wasiyaqala yashintsha manje usephuza ngendlela exakile. Yebo bephuza yena kodwa manje hayi sekwedlula sekuyangixaka nami kanti futhi ukuphuza kwakhe khona ngesinye nje isikhathi engaye ngathi kwakumele angilande emsebenzini ngoba manje akasasebenzi so sesebenzisa imoto yami unokuthi angihambise emsebenzini bese ntambama eyangilanda ngesinye isikhathi wathi ngithi ngimlindile phela ukuthi hayibona isikhathi sesishaya ukuthi ngabe uyangilanda emsebenzini angisamtholi ngaze ngoba ngiyayitrack imoto yami mangithi ngiyayitracka ngithola iseklabhini ngithatha iBolt ngibholte ngihambe ngekhona mangithi ngiyafika eklabhini ngimfica ugone intombazane uhlezi namanye awuthi wamkakile sengathi uphenduke waba ibless ngemali yami ngoba phela manje akasasebenzi usondliwa yimi engimenzela yonke into la ekhaya yimi engithenga ukudla la ekhaya angimbaleli manje understand ibehavior yakhe ukuthi usibheviswa yini kanje so manje ngithi ngoba ngibhala ngifuna ukusho ukuthi angazi sengikhathele understand hayi ukuthi ngifuna ukumnyeka kodwa nje ngazi mhlawumbe ningangikhulumela naye mhlawumbe engashintsha indlela yokwenza angazi ngoba ngixakekile. The time esasebenza ubhuti wabantu ubenza kanjani when it comes to iphuzo ezidakana? Ebephuza yena kodwa bekungaqaki because mhlawumbe kakhulu bephuza ngama weekends. Manje sekuyinto ya everyday. How? Manje akasalandi ngisho ingane esikoleni ngesikhathi. Ungana mntwana? Ungane una4 ufunda ecreche. Yebo ufunda ecreche intombazane. Okay. Akasayilandi ngesikhathi ngithi ngisemsebenzini sengiyafonelwa bengitshena ukuthi ingane ayilandiwe. Hayibo. Manje angazi angazi. So manje uphuza imali yakho ne? So njengoba umfice khona intombazane uthini uma ungabe umfice mhlawumbe uthukile unakho ukuthi uyayisola noma nje urelaxile kakhulu? Yazi sometimes mina ngibuye ngama-understand angazi noma uyayisola lo muntu ngezinto akazenzayo noma ukuthi uyazi vele ukuthi angeke ngize ngimnyeke. I think urelaxile ngalokho ukuthi yazi ukuthi ngeke ngize ngimnyeke futhi ngeke aze ahambe ukuthi ashiye la ekhaya nengane ngoba ingane imjwayele kakhulu imkhonze kakhulu ngoba khona there was a time lapho ngisafunda mina wayehlala nayo iminyaka yonke so vele ingane imjwayele and nami kunzima ukuthi ngingayeka umuntu because ingane isejwayele le routine le manje sekumele iqale iroutine entsha ubaba wayo engekho
Manje ngibona ngathi urelaxile, akayisoli futhi. Ngathi lento akayenza ngibona ukuthi ayibona ukuthi wrong. Mana-ke ubushiya ingane yentombazane nobaba wayo ophuzayo utshwala. Angisho ukuthi ngisho kabi but bowumthembe kangakanani lo muntu ukuthi mese imizwa yakhe isidakekile mhlambe angeke ezenze into ephambene nokulunga kwingane yentombazane. Ngalesa sikhathi i-relationship besibisayinhle. Ngoba sihlangane naye beku-2019 bengenza i-first year mina e-varsity, so 2020 I fell pregnant. So ngangengize ngikhona ukuthi ngiyeke esikoleni. So ngaleyo process leyo ngisakhulelwe ngaqhubeka ngateta, then 2020 mangabe sengiteta ingane ngayisa kuye so that mina I can continue with school. So yahlala naye-ke lowo nyaka loyo. So ngabona ukuthi they developed a huge bond because namanje ingane yami is close to him than I am. Yes. Yo. So abomndeni wakho nabomndeni wakhe mhlambe uke wakhulumisana nabo wabachazela ukuthi hayi uphesini wami be-right esasebenza futhi engagxilile kangako mekuza ngasotshwaleni manje usenje? Yazi umndeni wami ngiyakhuluma nayo but owakhe kunzima kakhulu because awubajwayele. As much as hayi ukuthi angibajwayele kangako, but I feel like they don't approve of our relationship. So that's why it's not easy for me to communicate with them. Ngiyakhuluma nabasekhaya but ekhaya mina ngikhuliswa ugogo. So ugogo unokuthi angibekezele onke amadoda anje. So yabona ukuthi kungcono mhlawumbe kube kunomama yabo umuntu mhlawumbe osamncane yabo mhlawumbe engang-understand. Manje ugogo it's hard for her to understand because yena vele athi ayikhuleka mntanami wena futhi wakho kungcono ngoba uyabuya nasekhaya. Thina awethu ayihlala iy'nsuku engabuyi. So kunzima ukuthi ngikhulume nomuntu onjalo si-understandane kahle. And akekho nomuntu oyisilisa-ke mhlawumbe wasekhaya engathi ngiyakhuluma kuye angikhulumele naye. Kwaze kwanzima. So thina ubufuna ukuthi sikusize kanjani? Because yabo lento le yonke into isekhanda kahle kahle. Yonke into iqukethwe ekhanda. So mhlambe ngenzeka abonise kuyisolo ngoba nakho usufika nathi but uthola ukuthi akukho emzweni yakhe ukuyeka indlela abehave ngayo manje. So ubufuna ukuthi senzeka sifake kuphi isandla? Angazi mhlambe mangahle ezwe abanye abantu abahlukile because phela kwamanje yimi ngisakhuluma naye kuphela. Akekho umuntu okhuluma naye. So mhlambe mina akangithathi serious abo mangabe ngikhuluma naye because I mean the reason ngifuna ukuthi kube khona umuntu okhuluma naye because ngiyazi ukuthi uyangithanda. Lokho ngiyakwazi as much as akwenza konke akwenzayo kodwa khona ukungithanda ngiyazi ukuthi uyangithanda. So mhlambe mangathuka mhlambe nimtshene ukuthi mhlambe ngingamshiya. Abo mhlambe abanalokho kuthuka lokho because this is our home. Le muntu suhlanganisele there is no way ukuthi mhlambe yena engahamba uzohamba yiphi because ekhaya kubo vele abasamthandisisi because they don't approve of our relationship. So bangavele bethi angithi wena wasala wathola umuntu wakho le manje mayihamba la uzoyapi. And uyazi nami ukuthi there is no way ukuthi ngingaphuma la. So we have to fix things because if we don't I don't know what's going to happen to him. Lokho okokuthi ekhaya abakhona ukwe-approve i-relationship yenu wakuthola kanjani? 1 2 kukuphathe kanjani? Okay, the reason ngisho njalo is because mangizwa my sumele emakhaya wayekade ishiye umuntu. Ima kwalobola ushiye ngoduso noma ushiye uphesini nje? Washiya umuntu. Shuthi umuntu wabemthanda ekhaya kubo. Yazi ngiyangazi ngiyayazi lento emakhaya kwanomuntu ukuthi mangabe lo umuntu wakho sifuna awe nokodwa la ekhaya. Into kanjalo. So babengakamenzela ilutho. Angazi noma bethandana noma benjani. Uthena kwakumngane wakhe bese bancane. So mina angazi noma bathandana nomani. But mangabe sefika-ke eThekwini sewahlangana nami wathola mina-ke sase sathandana-ke eThekwini and into yethu yaba serious. Yo, abanayo umntwana nomngane lo athi umngane wakhe? No, abanayo ingane. Ingane yakhe yokuqala wayithola ngani. Ngakho phela ngeke ngize ngazi nomuqinisile namadoda phela abuye namanga. Kodwa mina according to what I know, ngazi ukuthi ingane yakhe yokuqala wayithola nami and yena kuba nomuntu serious uyaqala ngami. Yo. So kwenze ukuthi uthole ukuthi kwesinye isikhathi ufuna umsabisa umuntu uthi hayi ngizophuma mina kule relationship le. Uthola ukuthi yena kade afuna ukuphuma kuyikona ukuthi ubengenayo indlela yokuphuma noma yokusha aphumele obala ukuthi angisafuni mina ukuba la. So what if wena ufisa ukuthi simsabise ngokuthi akaziqoqe, if akaziqoqi yena wena uyaphuma kanti uthola ukuthi yena vele into esemzweni yakhe uyimisele ngokuthi nje vele kudala nje fangabe waphuma kwena?
Because ngiyakuzwa uma uthi yes uyakuthanda but angasho ngomlomo. Uthola ukuthi ekusho kwakho ngomlomo awazi ukuthi enhlizweni nasemqondweni wakho yini egidayo. Yo, angifuni ukuyicabanga-ke leyo. Okay. Nje ukuyicabanga kuyangithusa because Ugcineni nje ukuhlala naye kahle phansi esobhaba uke ukhulumisane naye nje umtshele indlela ozizwa ngayo ngebehavior yakhe. Umtshele nje ukuthi angithandi into so. Ngiyacela sizame ukulungisa la nala. Angikushayela umthetho. Yes, ngiya-understand ukuthi uyangithanda nana. Kodwa mhlambe mangasulungisela nala sizoba right. Uke wagcina ukukhuluma naye. Yazi leyo nto ngicabanga ukuthi sikhuluma almost every day. Okay. Because even namhlanje uyageza kuyimanje, uyahamba. Ngiyambuza ngithi ngoba uhamba nje kanti akumele ngoba phela namhlanje ngi-off angisebenzi. Nihlale nonke. Why lethu wale singasebenzisi ukuthi sibonde nomntwana because ingane into engiphatha kabi ingane sizingibuze izithi mama kanti ubaba akasasithandeni. Because siyajwayela ukuthi ngama-weekends esasebenza, ngama-weekends siyaphuma or mhlampe sihambe mhlampe sivizithele enye i-province mhlampe nje kube mnandi. Yeah, manje ingane yami phela isiyabona manje ukuthi hayibo ubaba sekayashintsha and I'm sure uyazi from back then uyakhumbula as much as amncane but uyabuza yeah, abantu abancane ungabathathi kancane. Uyabuza ukuthi thula bayabukuyikona ukuthi abakwazi ukuyikhulumela babuze imibuzo kodwa basuke bebona ukuthi into ebeyenzeka ekuqaleni ayisenzeki manje. Akusafani because uyabuza ukuthi ubaba akasangithandini and now ukuthi sometimes ubuye ngamlandi so I have to take an Uber ngihambe ngesikoleni ngiyolanda ingane and then ingane yami ayijwayelanga i-Uber so manje yamangala yibo uma namhlanje ngilanda ngeimoto yomuntu engingamazi mawubani lo uphi ubaba yabo and this is affecting enye into futhi engakuqhatha ngelinye ilanga ukuthi atshela ubaba wakhe ukuthi uma ungilanda nomunye umalume engamazi yini angayicabanga ubaba. Exactly and lento sizingathi agcina amenze ukuthi ngiyamchithela of which I don't do. Uyazi ukethi angimhloniphi. Ngiyambuza mina ngithi yini le engike ngiyenze oyitshengisa ukuthi angihloniphi. Angazi noma mhlambe i-pride lokuthi mhlambe akasasebenzi I'm the provider here. I don't understand. Mhlambe ingakho ngize nginibiza namhlanje because I'm hoping ukuthi you guys can help me talk to him because I'm tired. Amandla ke mhlambe uzizwa ucindezeleka kanjani mhlambe umthwalo semahlombe akho ungowesifazane ukhona ukuthi ufake isandla financially ukunakekela ubaba womntwana kanye nomntwana usindeka kangakanani? Well, angeke ngize ngicomplain kakhulu lokho. I think into engidraina kakhulu manje ileyo ukuthi manje the money that I'm giving him yena sekayithatha ayoyispenda with other girls yabo kanti mhlambe bekungcono ngisazi ukuthi I'm just buying food mhlambe ngimnike leyo allowance nyana manje sekayayifuna into ekade engayenzi bengazi ukuthi uyaneliseka ngale ngimnikeza yona manje mangabe sayifuna isiyangigcina ke leyo seyangisinda because angikhona ukuthi sometimes kuye kwemangithi anginayo engangikholwa so manje bese ethi kena hayi vele so uyabhaba kodwa ngisasebenza mina bekade ngingancishi imali bengingayifuni boyifaka le ekumele uyifaka bengingayifuni because like bekwanele ngalesa sikhathi manje I'm the only one working here. I have to buy food. I have to take the child to school, pay fees, okubizayo. Now if uthi ngikunikeze allowance and manje nasofuna extra for you to buy alcohol wazi ukuthi wondla nene. Yeah. No ngiyakuzwa ngicela ulibambe lelo gama ungabisaliphimisa. I'm not going to say it. Injani ke incindezi mekuza ngiyazi ukuthi ukhona einkundleni zokuxhumana and ngiyazi ukuthi na kanjani ukubone amanye ama ladies la ngaphandle uthola ukuthi aya provide abantu bawo and wena esadini lakho wena oprovider ke mekuza ngalo akazi asihlebe nje sizoba wabuthula akazi ukuze kufike emqondweni ukuthi ay lo person lo engithi ngibambisene naye ngathi asiyi kwindlela eyodwa ngathi ubone indlela nami ngibone enye so mhlawumbe ucabanga ukuthi ay ake ngizame kwezinye indawo ngikuzwile mawuthi uyamthanda okay fine angikuphikisi but awukazi uzube nomcabango ukuthi othi ke ngizame nje kwezinye indawo ngishiye la ngoba vele la imini okhiphayo ke nami ngiyokhishelwa something yeah be ungangqambela amanga. I'm not gonna lie. I mean, I have no reasons to. Okay, angazi muzeyibona lento but I don't have reasons to. Okay, mhlambe emsebenzini they are cool guys, yabo. Okay. Mhlambe some would ask me out. Okay, kuye kube khona mhlambe leyo temptation, but I don't go. I don't because ngiyamthanda. Yazi kwesinye isikhathi ngize ngibuze ngithi is this normal?
ukuthi uthanda umuntu ngale ndlela Ngale ndlela engimthanda le. ngayo, umuntu ongangenzeli lutho, because phela manje sekunalento yokuthi a man must, indoda must. Yes. Yabo? Mina ngikwazi ngokwami ukuthi if umlise ngena nawe embhedeni na kanjani fanele akunakekele. You see? Usungamsiza wena lapho nalapho kodwa kahle kahle uyena fanele akunakekele njengendoda kwi-relationship. So ingakho ngibuza ukuthi awukazi mhlawumbe kube khona umlisa thizeni mhlawumbe akuthengele amablomu ahamba noswidi intontona acela i-date niphume nisho umoya ukuthi ukuphefumula nawe kancane uwashe nje umqondo kancane. Yazi, I don't. Iza nazo. I don't. You know why? It's because lo muntu man, we've been through so much together. Yabo. Okay. So a part of me inalento yokuthi he's gonna change. Oh, Because he has usanethemba. been good to me. Yabo. Okay. The fact ukuthi because mangabe when we first met, yena besayenza i-3rd year. So waqeda esikoleni, then he was the one who took care of me financially because ngoba ngisho mina ngihlala nogogo. So my grandmother was not able to take care of me financially. So yena bekade iphila yami. Ubhekelela. You see. Okay. So man, it's hard ukuthi man usungabhedela umuntu onjalo Okay. yabo because isisuka kude. Yabo. Noma ngabe kuthiwa yena wenzani. Ngisho abe kuthiwa wenzani unzima man, kuwena. he's been there. Okay. So ngiyazi ukuthi noma ngabe sometimes ngiyithi mhlampe khona umuntu mhlampe waba nomona nge-relationship mhlampe wafaka into Indlela ethize thizeni. yabo. Yeah. So angazi mhlampe I don't know, but kuyafika khona ukuthi yazi mhlampe mangathiwa ngiyazama angeke azabone mos Ungabusaya-ke lapho. uhlezi aphuza yabo. Ungabusaya-ke lapho ngoba njengoba ushilo nje ukuthi ubekubhekelele and awukwazi ukukhohlwa lokho. I can't. Noma ngabe kuthiwa akasakwenzi manje ubekwenze ekuqaleni kodwa iqiniso lokuthi uyakhumbula. Ngiyabonga ukuthi awulokhu ushona le nale. Okwamanje-ke ngiyacela ukuthi njengoba siya kuyena ube nendlela ozokhona ukukhulumisana naye. Yabo kwesinye isikhathi abantu besilisa noma ngathiwa uzile uzokhuluma naye into right kodwa once washo igama elimbi uvela stick kulona ukuthi manje why usho kanje akabe saphendule lo mbuzo lo ze ngayo obalekile uvela stick kulokho. So ngiyacela ukuthi nanoma kuthiwa umoya uzoyaphakama immediately sifika kuyena kube ukuthi uzokhuluma naye kahle awuzile uzomzwa ubuhlungu awuzile uzobukisa ngaye. Yeah. But uzile ukuzomkhumbuza ukuthi no lalela sinomntwana and njengamanje i-social media iyavungama ngesimanga sokuthi khona usiswethu ongakayitholi i-justice okuwucwecwe okwenzeke kanje and nina nomntwana omncane she's only 4 years. So njengoba uthi uya-requesta uyomlanda nomunye ubhuti thizeni mekuwuthi kushayela because kujwayele ukushayela abantu besilisa ama-Uberizer. So yonke le nto leyo ngeke sazi ukuthi umntwana mengamlandile yena kuzosala kwenzekeni esikoleni because asathembi lutho emakhaya asathembi lutho esikolweni asathembi lutho la aroundini la sakhele ngakhona ayikho into esithembeka. And enye into umntwana wentombazane umntwana ofanele anakekeleke ngendlela engaphezulu kokwenza. So ngiyacela ukuthi njengoba soya kuyena ukhulumisane naye kahle. Ngiyazi ukuthi ngenze umoya ophakame but ngiyakucela. Yeah. Well, I'm never up ngemoya kuye. Uyazi ukuthi ngihlezi ngithobile, so Okay. yeah, you don't have to stress about that. Right? Nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi asizwe. Yena akasumuntu osheshe ukucasuka. Mhlambe sothi singena athi suka la. I think that's one of the reasons ngimthanda kangaka. phansi. He's calm. Ukuthi nje mayesephuzile. Okay. He's the best. Manje uphuzile. Manje no, he's sober, Also, but okay. ubheke khona. Oh, nje ukuthi kade geza nje. Mase simbambezela ke mhlawumbe songanyisa umoya, but I doubt. Ngicela sambe sombona ke. We can. Siyabonga bhuti ukuthi usinikeze ithuba lakho. Siyaphila thina. Mina nguMamtolo ngwakandlela. Ngicela ukwazi nje isibongo sakho. Mina sesami igama lami ngobanda sibonga Ndwana. Oh, okay. Khona enye imini safika ngayo la ekhaya kwathiwa usageza ngathi ungendlela uyaphuthuma. So asibange sisakuthola. So ingakho siphinde sabuya ke today. I hope annoying ngaleyo nto leyo. Kodwa kona isikhathi sokukhuluma nawe njengoba sisicelile ngiyabonga ukuthi usinikezile sona. Yeah. Udaba ke sihamba ngalo njengoba sila today. Upartner wakho kwezothando akekho happy. Akekho right. Isaqala i-relationship yenu uyachaza ukuthi umphethe kahle nani right wayijabulile naze nabusiseka ngendodakazi. So manje uyachaza ukuthi hayi ngeke is not make sure umekuza ngasothandweni leni noba u2. So ngiyacela uniphe isikhathi sakho umlaleli ukuthi kahle kahle ufisa ukuthini nje ngesineke sakho sonke because uye wachaza ukuthi
uvamisile ukuthi akhulumisane nawe kodwa akaliboni ushintsho. Kube ngazuthi uzwile kodwa futhi uphinde wenze lento angayithanda asuke ekhulumisana nawe ngayo. So ngiyacela manje umuphe isineke nje umlaleli ukhala ngani? Kwenzakalani ngaye? Ngiyacela. Okay. Ngiyabonga. Ukuthi ukumisana naye. Baba kaMelisa, ngibize ishow le Enough is Enough ngoba benginesifiso sokuthi bangikhulumele nawe. Ngoba mina mangabe ngikhuluma ngathi awungizwa. Manje ngiyabona mhlawumbe ukuthi angazi noma sewuyabhoreka noma lokhu uzwa mina kuphela. Mhlawumbe mangahle uzwe omunye umuntu ongaseyimi. Mhlawumbe yena ungakhona ukuthi umuzwe. Ngikhala ngale ndaba yakho yokuthi usuphuza ngokweqile. Mana. Kanti nokuphuza kwakho uthi mawuphuza nje awuphuzi wedwa. Ekungiphatha kabi ukuthi kusuke kuphuzwa imali yami lapho uyiphuze nabangani. Uyiphuze usothatha izinqumo wena manje la ekhaya. Usho ukuthini mase ngithatha inqumo la? Usukubezela abantu nje la endlini. Usuthatha izinqumo wena ungangitshelanga. Angi-understand ke ukuthi lelo phuzu lakho lisukaphi mawuthi mina sengithatha inqumo la ekhaya. Angazi ukuthi usho kanjani mhlambe. Ungilethela abantu phela mina la endlini angazi mina. Ngiyaphuma mina manje ngishaya isikhathi khona lapho kumele ngiye khona. Futhi sekumele kume manje lento engiyoyenza njengamanje. Usho ukuthi futhi usuyahamba? Ngiyaphuma angiboni kade ngiqeda kugeza kumele ngiphume manje. Cha ukuthi angazi ngoba phela mina ngoba ngibizela abantu ingoba ngifuna kulunge la ekhaya. Angazi noma mhlambe wena awusathandi ukuthi izinto zilungise la ekhaya noma uyathanda ngendlela izinto ezenzeka ngayo. Okay kodwa ngikuhlala ungathandi phela ngoba wena vele uhlezi ujabulile. Mina ngifuna ukuthi bazongisiza bengikhulumile nawe ukuthi izinto la ekhaya zilunge. Usho ukuthini ke mawuthi mina ngidinga usizo mina. Wena ubona ku right? Ngidinga usizo mina lo munye umuntu. Wena ubona ukuthi ku right la ekhaya? Wona ngokubona kwakho ngidinga usizo mina. Ngiyaphinda futhi ngiyabuza. Wena mawubuka izinto indlela ezenzeka ngayo la ekhaya zi right? Yonke into right nje, si right nje mina nawe. Silale si right nje izolo. Kanjani? Silale si right nje mina nawe. Lokukhala kwami ngihlezi ngikhalangaza ngakho ngithi wena la ekhaya awusasinikeza isikhathi. Ingane ihlezi ikhala ibuza ukuthi kanti sispenda nesikhathi nobaba baba akasasithandi la ekhaya. Manje mina nasi siyakhuluma izinto esizilungisa. Kulungi? Kuyalunga nje. Kusi right nje manje ngiyaphuma nje ngamanje. Kumele ngihambe ngiyophuza labantu. Angiyazi mina leyo ndaba leyo ke. Awuyazi? Iyona yona engenza ukuthi ngize ngibize le show yanamhlanje. Uyazi nje ukuthi ngihlezi ukuthi ngoba ngithi uyophuza imali yami uyiphuza nabangani. And futhi ngiyazi ube ngasibo abangani bakho kuphela labo ozobuye kubo lapho. Kube kukhona amantombazana. Uyakhumbula ngesikhathi ngize ngikufica. Oh, shuthi mina ukuxolisa kwami awuzange uzukuthatha. Ukuxolisa kwami. Uxolisa ukuthi nje. Bathiwa uyiphutha. Njengoba manje uphuma, angithi njengamanje uyaphuma uyophuza. Oh, shuthi mina ngoba nganginamantombazana lo suku lo usucanga ukuthi mina ngizoba nayo futhi. Sisiyoke lento ebengenza ukuthi ngikubize la ekhaya. Ngicela ukubuza uke wathi umntwana kuyenzeka ungamlandi esikolweni. Usuku usumatasa ngani ngaleso sikhathi? Aza asuke yena emsebenzini ahambe olanda umntwana aphinde abuye futhi aqhubeka nokusebenza. Usuku ubhizi ngani? Angisuke ngibhizi ngisuke nginabangani bami. Umntwana engalandiwe. Uyazi nje kumele amlande yena. Uyangizwisa uyachaza ukuthi usuke esemsebenzini. Kodwa lelo kwaba iphutha nje ngaxolisa nalo. Yebo vele umntwana kumele ngimlande nami. Siyashintshana mina manje ngisakhuluma ngilala ngiyeza ithuba nami ngikhuluma. Uyazi kahle naye mina naye siyashintshana. Naye uyena kumele alande umntwana nami buye ngimlande futhi mawukuthi akekho busy. So mina mangibhizi kumele ngishiye lento engiyenzayo lapha ngihambe ngiyolanda umntwana. Usuke wenzani nje libuzo? Ngiyabonga. Usuke nginabangani bami. So siyiphuzela siyihlalela. Manje kumele ngishiye mina ubumnandi lobe ngisuke ngi-enjoy lapha ngihambe ngiyolanda umntwana. Why mina kumele ngithi ngisa-enjoy ngihambe ngisuke lapho ngishiye lapho ngisajabule khona. Why ukhetha ubumnandi ukudlula umntwana? Usuke khona nje yena. Usuke khona. Manje usuphuma emsebenzini engakwazi ngihambe ngiyolanda umntwana. Manje ngisho kuthiwa yena usephumile emsebenzini mangimtshela it's okay it's fine. Hamba uyolanda umntwana ngoba usuphumile. Still kuba inkinga lokho futhi. Ngiphuma ngo-5 emsebenzini ingane iphuma ngo-2 esikoleni. Mawuthi niyashintshana kulanda umntwana kwenzeka kanjani? Because uyachaza ukuthi uphuma ngo-5 and then umntwana uphuma ngo-2. Awumanga lo ngikhuluma into kodwa ngikade ngichaza nje manje ngichaza yona lento le. Ukuthi siyashintshana mina naye. Every time le mayiphuma emsebenzini uyangifonela ethi angihambe ngiyolanda umntwana. Ngimshethe ahambe umlande nomntwana kwami mina ngisabhizi. Sho mina sonke isikhathi ngishiyela umlando lobe ngisuke ngi-enjoy lapha. Yini ndaba mina ngishiyela umlando ngisuke ngi-enjoy.
Sisi, usuke ehambe ngemoto yami. Usuke ethi ingane ngilande ngani esikoleni. Mina. Kumele ukuthi ngirequest. Ngilande ingane, ngiyohlala naye emsebenzini. Siphinde sibuye futhi ntambama, ngibuye nengane ize sibuye size la endlini. Bekade ingane izohlala uba endlini. Izohlala uba endlini mase ngiyilanda. Izohlala uba. Kanti awusubaba. Uright, wasuka uhlele emsebenzini. Uright phela. Kuright phela ngoba usuhlele. Usuthini mase usuke izohlala uba la endlini? Awusubaba wena. Oh, okay, mina ngishiyela umnandi ke ngisuke ngikubona. Oh, shuthi ngamanye manje uqonda ukuthi noma ngeke ukwazi ukushiya umnandi, mina shuthi angiyeke emsebenzini. Ngibuye ngizogada ingane la ekhaya. Sizophuza sizodla ubumnandi bakho la ekhaya. Isikole futhi sizokhokha ubumnandi bakho la ekhaya. Upetrol lo mpapruka ngawo uzokhokha ubumnandi bakho. Yabona iyona nonsensike lena engizwayo la ekhaya. Yona nonsensike le engizwayo la ekhaya. Hayi cha. Ngiyatshela nje. Hayi shuthi kuyacala. Uma ngilibeka uyalibeka. Ayisekho le yena avela ayitshele ayibone seyi-owner yena la ekhaya ngoba nakhe ufaka imali la ekhaya ayibone seyi-owner yena useyi-owner yena la ekhaya uyena baba umuzi kahle kahle ngoba nakuyena ofaka imali la ekhaya ngoba mina ngingasasebenzi angisasebenzi phela mina mangabe ngenza umsebenzi wendoda kumele ngizizwe kanjani angithi phela mina ngenza umsebenzi wendoda ngiyondla la ekhaya yona nonsentsikele ngeke ngize ngiyimele le ukuthi angi-understand into esho baba kaMisa mangabe uthi ngasuke isikhathi bengiyatshela ngathi ngumfazi athi yimini umfazi la ekhaya ngathi yimini umfazi la ekhaya. Hayi cha bakuthakathe ngempela. Ngamuzwa wakhe. Nayo into engayifuni. Nayo into engayifuni akaqala ukuyisho. Engaqala ukukhuluma ngayo ukuthi hayi akaseyedwa. Ngiyabona ebenge nje. Ngithakathiwe mina manje. Ngithakathiwe mina. Ngithakathiwe mina manje. Kodwa ngiya-understand ukuthi umuntu nomuntu uma ilahlekelwe umsebenzi ukaphatheka kabuhlungu ngalendlela ukuthi nezinye izinto zigcine sezingasenzeki kahle. Ngiyakuzwa lokho. But kulokho akhala ngakho ke yena ke umlalelo ufika kuphi nakho? Ayikho into engizoyilalela kulomuntu ngoba ngaso sonke isikhathi akangihloniphi nje ngeke ngikwazi mina ukumhlonipha kubeni yena engangihloniphi ngizomhlonipha kanjani umuntu engangihloniphi ngihlonipha ukuthi ekwazi ukungibiza ngamagama ngaso sonke isikhathi yes ngiyavuma khona ngeke ngibe nawo amaphutha kodwa ukuthi ungasungibiza ngamagama unje ukuthi uwena uzenza ubaba omuzi la ekhaya ngaso sonke isikhathi hayi mina ngeke mina ngiphathe umfazi la ekhaya sengikhathele nje sengalokhu ngiphatha umfazi la ekhaya engangihloniphi usayithanda le relationship yenu siyathandana manje siyathandana yeah usamthanda umntwana wenu umntwana wami vele ngiyamthanda vele obvious lo phinde ubuze ukuthi uhlala bala ekhaya mangabe mina ngisemsebenzini okay usho ukuthi wena umntwana wami ngimthandi ke wena wazi konke ngithi usho ukuthi umntwana wami ngimthanda yini nje etshengisa ukuthi uyamthanda usho ukuthi wena umntwana wami ngimthanda ubonakala ngani ukuthi uyamthanda ngicela ungiphendule lapho ke bese ngiyakuyeka wena ucabanga ingane yami ngiyithanda nje ubonakala ngani ukuthi uyamthanda ngicela ungiphendule lapho bese ngiyakuyeka hayi into engizokuphendula wazi kahle ingane yami ngiyithanda ingane yami bengiyenzela yonke into ngisasebenza lo bekukhombisa ukuthi ingane ngiyithanda ngaso sonke isikhathi hayi sithanda silikhuluma siyalwenza ngiya-understand ukuthi awusasebenzi mhlawumbe ngabe ucindezelwa yileyo nto leyo okay fine but nangu umama la eceleni kwakho uyakhona ukufaka isandla lapho nalapho why ungamhlangabezi sisanje nokuthi ngisifaka lapho nalapho ngisifaka yonke indawo ngizomhlangabeza kanjani ngoba phela akuhlangani nakimi anginamsebenzi anginalutho ngizomhlangabeza kanjani akuhlangani ukuthi ifake imali ke but i-support iyodwa isho likhulu why ungamsupport why ukhetha ubumnandi okudlula umntwana wakho umndeni wakho nje omncanyana osunawo njengamanje kuyangihlula mina ukuhlala endlini yabona nje ngine-stress nje ukuthi umsebenzi angiwutholi kuyangihlula nje ukuthi ngihlale ngibe ndawonye funa sengathi ngingaba ngedwa nje isikhathi ngeke ngiphume funa sengathi ngeke ngiphume awuyazi leyo ndaba awuyazi leyo ndaba imali sokuphuza ngayo ibuye kuphi usuke ngiyithole kuyena umama wasendlini usuke ethi gada iceke ngayo leyo mali cha usuke ethi nje angiyiboni ukuthi ngenza njani ngani usuke uthini ngemali usumupha sesami ngifike ngenza yonke into la endlini bese ngimnikeza allowance yakhe naye yokuthi mhlambe ayithole naye abe umuntu le aphinda ayithathe eyophuza ngayo nabangani bakhe ethi mangabe seyiphelile aphinde angifuneni mina ngangazange ngaze ngamfuna imali le ayenginikeza yona ngaleso sikhathi enginikeza ngayo yayanela mina ngiyaqala ngayo ukuthi kukhulunywa indaba yokuthi kucelwa imali la ekhaya iqala ngayo ngenxa yokuthini ngenxa yokuthi le allowance engimnikeza yona akayidli yedwa uwondla nangayo ngaphandle angazi unomunye umntwana cha akekho engimaziyo ubapho ngimondlayo uyazi nje andiyaduza ngimondla bani uba ngimondlayo uphuza ngayo phela ondla abangani ondle nalezi ifebe zakhe ifebe
Ifebe ngenxa yokuthi ngajola kanye nje usucabanga ukuthi mina ngineyifebe nje. Oh, Ngiyaqhubeka. futhi kanti. Okay, asikho lapho. So le mali le asukukunikeza yona i-allowance yakho eqondene nawe. Why ungaboni ngayo ukuthi wenza ngani? Wenza njani la endlini phakathi kwenu noba uthi unomntwana? Ngiyazama sonke isikhathi. Kodwa imizamo yami akayiboni. Ngoba yikho. Anti yamuzwa wakhe. Yamuzwa. Ngiyalibeka. Afuna unginikeza ithuba lokuthi ngikhulume. Yini nginikeza ithuba lokuthi ngikhulume? Okay, mhlambe mase ngase senze izinto zibe lula. Mhlambe kuzoba ngcono. Ngicela ungitshele side lakho ukuthi wena ufisani, ufisa ukuthi kwenzekeni? Ufisa ukumyekisa utshwala? Utshwala ngeze ngiyeke. Ungayiqali ke nje leyo. Ngicela ngisho. Atshwala nje into angeze ngiyeke. Okay, fine. Why ungathenga utshwala lekudeni ubuze uphuza la endlini ke? Mekuthi awuthandi ke utshwala. Angeke ngikwazi ke mina ukuphuza endlini. Ngcono mangiyiphuza nabangani bami. Angikwazi ungaphuza utshwala ethu zokwengane. Into angeze ngiyenze nje leyo. Oh, wena ushawa ukuthi khona umntwana la endlini so ingakho ungakwazi ukuphuza. Ngeke ngikwazi ukuphuza utshwala ethu zokwengane. Kusifundo nje sibi leso. Ubuqala nini utshwala? Kade ngaqala ngisafunda e-university. Okay. Uqinisele Siswami lapho angicela into eningi. Ngifuna nje ukuthi asinake nengane. Asitshengise lo lathando wayisitshengisa lona esasebenza. Okay, ngiya-understand ukuthi akasasebenzi manje. Asidinge mhlawumbe ukuthi mina anginankinga ngingawakhokhela mhlawumbe mangabe siphume sodla out. Ngikhokha akekho available into anganayo isikhathi. Ngoba imali angifuni ukuyifaka. Yebo khona kuyisifiso sami sokuthi na agcina utholile umsebenzi. Angisupport financially. Kodwa okwamanje engakabi nawo leso angakabi naso isikhathi sokuthi asebenze. Akunankinga. Isikhathi sakhe sisodwa sanele. Nendlela aphuza ngayo ithi ukuncipha ngoba ngathi usephuza kakhulu manje engasasebenzi. Esasebenza bekaphuza kahle nje njengoba. Awukwazi ukuthi ungangikala ukuthi uphuza kangana. Ephuza kahle. Manje senamanje. Angeke nje ungikala ukuthi ngaphuza kangana nje. Into yokuqala ezoyicabanela mina. Hayi ngalendlela sekuyiyo manje. Okay, so wena ukhala ngokuthi isikhathi sakhe uyasidinga, ukhala ngokuthi ehlise kancane indlela yokuphuza. Iyehle. Awukhali ngokuthi ahamba uphuza nabangani. Mina ngeke ngize ngimlawule impilo yakhe ebevele ephuza nabangani. Ungilawula lokho okwenzayo ukuthi uzongikala ukuthi ngiphuza kangakanani. Ubona ukuthi ngiyakulawula? Uyangilawula phela manje. Ngiyacela. Angilwi nawe. Angazi mina ukuthi indaba ufuna ukungilwisa ngoba mina ngiyacela. Ngomoya ophansi. Kumele ngizwe ngawo ukuthi ngiphuza kangakanani. Okay, siyaxolisa. Ngakuyeka konke okunye kodwa uphuza kangakanani? Basi ucela isikhathi sakho ke. Ngiyahluleka. Uyacela ukuthi nibambisane ekulandeni umntwana esikolweni uma yena esasemsebenzini. Angilande nami. Uyacela futhi ukuthi umlandi kwayena ke manje emsebenzini eze la ekhaya. Cha, ngiyavuma siswami lokho okunye ngingakwenza. Ngingakushintsha. Lokho ukuthi ngilande ingane esikoleni. Naye emsebenzini? Yeah. Okay, isikhathi ngingabanika. Ngiyakuvuma lokho. Kodwa nje okwatshwala cha bafuthi ngeke. Okay, kulungile. Akakushayeli kumthetho ukuthi yeke utshwala. Akasho ukuthi yeke utshwala ke. Manje usecela isikhathi nalokho othe ungakwazi ukuthi ukwenze. Lokho ngingamnika lokho. Akunankinga. Ngazama ukuthi ngilungise lezo indlela zami lezo. Yabo ukuthi mina naye sikwazi ukuthi sakhe relationship yesikabusha. Siqondise izinto kaya nonke nezingane ukuze yonke into izoba right. Kodwa nje okwatshwala cha bafuthi utshwala ngiyayithandela angeke ngize ngibiyeke. Angeke nje ngize ngibiyeke kodwa okunye okubalekile okufana nengane ukuthi ngakho umndeni ngubhilde uhlale endaweni lokho ngingakwenza. Okay, yes ngiyamuzwa ukuthi uthini. Ngiyavuma icala benginalo ukuthi nami into ebengicasula ukungangihloniphi kwakhe. Okay. Iyona into ebengiphatha kabi leyo ukungangihloniphi. Nami bengiyidinga inhlonipho. Ubengakuhloniphi ngokwenzani mhlawumbe ubekushouta or engithethisa. Okay. Engithethisa ngathi manje yimina umfazi wakhe la endlini angisesiyindoda mina la endlini nami bese ngasayiboni manje ngiyilondlela le ngenxa ukuthi indlela engithethisa ngayo. Okay. Ngiyekuthethisa ngithini? Why ukhuluma iphutha? Oh senginamanga mina manje. Yini ukhuluma iphutha? Yimina nginamanga. Ngikuthetha ngithini? Ngoba i-misunderstanding esakutshaba nayo eyodwa. Yilo ukuthi ngikutshela ukuthi yimina owondlayo la ekhaya. Ngabona ukuthi ngiyakuphatha kabi. Ngiyayixolisela. Sadlula lapho. Manje usho ukuthi awuhloniphi vele uma ungitshela lokho. Angaze ngixoxele leyo. Ngikhumbuze njalo ukuthi wena owondlayo la ekhaya wena owondlayo. Uthi njalo ngoba lento yenzeka kanye. Ngiyayixolisela sadlula futhi la. Uhlezi ungikhumbuza leyo nto leyo ukuthi wena uyondla la ekhaya. Njalo uma nginamaphutha wena ungitshela ukuthi uyondla la ekhaya njalo. Kahle yini lekudlayo kangaka ngoba phela ngiyabona ukuthi khona lento ekudlayo kangaka. Ayikho nje into engidlayo. Musungisukela nje. Yini ngiyakusinda ukuthi mina yimi owondlayo la ekhaya. Uma ngabe kukusinda pho awuthola ingane umsebenzi ukondla wena. Yindaba
Ungathi umsebenzi kondle wena mawukuthi mina ngiyakusinda. Uyazi nje ukuthi umsebenzi angawutholi. Ngizothola. Ngucoshe ngumsebenzi, ngucoshe ngizokucoshaphi. Ngucoshe. Ngiyabona ukuthi hayi amaphepha aphezulu ngami. Njengoba uthi bengifuna umsebenzi, ngucoshe, ngisengizame kangaka. Ngihlezi ngibuyela endlini ngitshela ukuthi umsebenzi angiwutholi. Ngucoshe ke manje uphi? Uma ufuna ngipha ke phela umsebenzi ngihambe ngiyosebenza. Ngipha. Noma nginike lo wakho ke uhlale phansi ke wena ngihambe ngiyosebenza. Nika lo wakho ngihambe ngiyosebenza. Ikhona into enjalo. Ufuna ukwenza njani phela? Athi ufuna ngisebenze. Nika lo wakho. Ngihambe ngiyosebenza. Uhlale phansi ke wena. Ngofuna yonke into ilunga. Hayi ngincane. Ngiya-understand ukuthi akekho umuntu ovesana asuke ethethe ingekho into emphathe kabuhlungu. Ngiyakuzwa mawuthi akakuhloniphi ngesimanga sokuthi uyakuthethisa. And uyachaza ukuthi waxolisela lokho nadlula. So kulokho okuthethisana ngiyacela ukuthi unciphise kancane ungamthethisi. Nanokuthi umkhumbuze njalo ukuthi uwena owondlala ekhaya ngoba nakho ithuba lisanikezwe wena ukuthi usebenze. Ngiyacela ungakuzwa kumthwalo ukuthi ubodle because babheke wena njengamanje. Ngiyacela ukuthi ungamkhumbuzi. Wazi ukuthi umsebenzi wakho kuyini la ekhaya. And mase ngiyacela but ukuthi at least ke lokho othe uzokwenza ungagcini ngokukhuluma ngoba nakho sisala. Ukwenze ubanikeze isikhathi umlando umntwana umlande kwanaye because yizona izinto engizwe ngazi ukuthi ukhala ngazo lezo. Hayi lokho ngakulungisa. Okay, ngiyabona. Ngakulungisa. Now that usethena kuzokulungisa. Kodwa as long as naye mayezokwazi ukungihlonipha lokho ngakulungisa. Ngiyacela umpromise ukuthi uzokwazi ukuthi uyekele ukumshouta, uyekele umkhumbuzo njalo ukuthi wena owondlala la ekhaya. For peace sake, angithi ngizoyeka. Noma ngazange ngize ngimthethise, but just to maintain the peace, ngizoyeka. Uyeke umkhumbuza futhi ukuthi wena owondlala. Cha ngizolungisa yonke into. Ngoba ngiyabona ukuthi izinto ayisahambi kahle vele. Ngoba senibizela ukuthi nizokhuluma nami. Ngizozama ukuthi ngilungise indlela zami. Ukuze yonke into yami nayo ikwazi ukuthi ibe right. Ngizame futhi ukuthi ngibheke nomsebenzi. Okay. Ukuze ngikwazi ukuthi izinto zibuyele esimeni ngoba ngiyabona ukuthi ungasebenzi kwami sekuvele kwathatha izinto kwayibeka kwelinye izinga nje. Izinto ayisahambi kahle. Ukhona umbuzo ongiphendule wona ungokunganaki. Ngiyacela ukuthi ngiphinde ngibuze uphinde ugcizelele. Usamthanda usisi? Ngisamthanda. Usafuna ukuba naye? Ngisafuna ukuba naye. Okay. Ngiyabona. Usamthanda bhuta ngisho? Kakhulu. I hope bungeza usibizele umuntu ongasamthanda. Bengingize ngimosha amandla amangaka. Okay. Kodwa ngelinye ilanga ungitshela mawuzobiza abantu la endlini. Angifuni ukuthi uvele ubiza abantu la endlini. Ngitshela mawuzobiza abantu la endlini. Ngoba qala nje wathi mawubona imoto ingena ubona amakhamera waphuma ngoback door. Wawungitshelile. Wangitshelile. Athi wangitshela. Next time bongitshela. Ungavele nje ungijume nje. Njengobona ngiyaphuma nje manje. Angifuni lokho ngijuma ngitshela uma kukhona abantu abazofika la endlini. Ngizokwenza njalo. So si right manje ne? Ngiyacela bandla singathi siphuma sibheka le kusale ezinye inkinga nezinkingakazi ngaphezulu. Ngiyacela futhi ningakubangi ukuthi awutshelwanga ukuthi siyeza. Ngiyacela ukunixoxela lelo side ngiyaxolisa. Kule show ihamba ngokuthi asisho vele ukumesiza. Umuntu osokazi lo bhalile kuphela uma ngabe siya endaweni. So ngicela ukunixoxela lapho ungamcindezeli ngalonto mase sihambile but ngiyabonga isikhathi sakho. I hope nizosala nilungise kahle izinto zenu. Ngicela ukuthi usidedele. Sicela indlela. Akunankinga hayi. Solungisa. Ngiyabonga kakhulu. Nibe right iki. Uyafuna ngimqhawe umuntu wakho noma uthanda? Aya. Siyahleka umbuzo. Ngiyathanda bese simele siqhamuke noma utho. Siyangichaza. Ningasaleli nixabana ke la. Please ngithembiseni. Hayi cha siyathembisa. Ngiyabonga. Ngicela ungikhipha ke. So njengoba manje usukhulumile ke naye and ngibona ngazuthi uyakwamukela kodwa ukwamukela emva kwesikhathi because unenkani ngimbone unenkani Nkosi yami ngiyaxolisa ukusho kodwa nje hayi liqinile ikhanda ukuthi nje angazi namhlanje unani mina ngazi umuntu ophansi yabo angazi noma bethintile noma mhlawumbe konje usenendlela futhi okay ngimzwele mention ukuthi ungathi khona la ibangise khona so usuzosala manje njengoba sekuhlule nje uzosala nomntwana wethu sengijwayele
Yo, mhlawumbe uzabuye nini-ke? Yabona nje angazi mhlanje ngoba sikhulumile ngibona ngathi umoya wakho wehlile ngoba yabo siyaqala kahle kahle ukufinyelela esiphethweni yabo sihlezi nje inkulumo sishiya ilenga siqabana but polite yabo ngendlela ephansi banamhla ngoba ngibona ngazi ukuthi uvuma amaphutha akhe nje angithemba ukuthi mhlawumbe angazi umuntu azohamba noma mhlawumbe uzobuya early angazi. So uhamba imoto yakho futhi mayihamba? Ngihamba ngani? Njengoba ngibona ngazi ukuthi la igarage shothi ngathi akayindawo. Hayi yes. Ngabe secelile phela ukudlula. Kodwa ke ushilo ukuthi uyamthethisa. Ngiyacela bandla wehlise lapha because labantu abafuna ukuthethiswa kahle kahle. And uyangishukela yasisana. Ngoba umthethisa? Angimthethisi. Ngingamqala ngapi? Mangithi ngiyamthethisa. Ngoba naye usuke ephansi. Ngeke ngize ngithethise umuntu ephansi. Uyangisuka I think nje bese funa excuse. Cha. Oh okay. So mawubhekile izinto zoba right kusuka manje ke phambili. Ngoba niqedile inkulumo nifikile ekugcineni. Nginethemba yazi. Ngiyathemba because ngingaze phela noma mhlawumbe sengivalwe uthando ngithanda kakhulu but nje ithemba likhona ngifuna uqamba amanga ngiyathembisa. Mhlambe kodwa dadewethu abaningi la eminyango mhlambe ongenzeka bayibuke le video ungafisa ukuthini kubona ababhekene nalesi simo lesi wena obhekane naso njengamanje uthola ukuthi bahlala nabantu babo ongenzeka futhi abanye babo bashadile kodwa uthola ukuthi babo ekhaya akasebenzi kusebenza umama kuphela and uzizwa enengcindezi yokuthi ngibheke yonke into ngathi ngiyindoda la ekhaya kodwa ukhona umnumzane kuyikona ukuthi akuhlangani ngona futhi hayi ngoba nakho ukuthi akathandi ukubheka umsebenzi kuyikona ukuthi akaqashwa akafika isikhathi sokuthi aqashwe mhlawumbe ngathini kulabo bantu. Yazi into engike ngiyibone yazi ngathi yasebenza emsebenzini kuma colleagues wami. Okay. Bona bake bathi abezwa ngendoda. Shuthi lento yokuthi angazi mhlawumbe lento yokuthi indoda ngiyakhona ukuthi nginayekele mhlawumbe ngiyayibona emsebenzini yabo iyabasebenzela bona because bayayikhulumela. Mina kanti ngiphansi I think yena into angenze ukuthi angibukele phansi kanje ile ndaba ngiphansi. Kanti uma ngabe if you are able to stand your grounds mhlambe I think kungaba ngcono ngaleyo ndlela so ngisho kubantu mhlawumbe ku situation efana neyami ngithi umuntu wesifazane stand your grounds ngaleyo ndlela I think it's going to work for you. I've seen it work emsebenzini abantu basemsebenzini ngiyabona abasebenzile. Ngiyabonga kakhulu kodwa ke let's hope uzohamba kahle kusuka manje ke phambili. Yami ngithemba kanjalo. Mbukela lapha ekhaya umuntu mayinenkinga akathuli akavaleli into esifubeni because la kufika khona isikhathi ukuthi iphume ivele iqhumise kwebhomu and mayiqhuma akubi right enhlizweni zabantu udale izilonda uthola ukuthi bese nginasidinga ukuthi sibe khona. Ngiyacela ukuthi mekuthi ufuna usizo khuluma mekuthi usizo likhona uzosizakala. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.